أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل متاع الدنيا قليل. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Batshele ukuthi ubumnandi balomhlaba buyaphela. Amabayibayi nazo zonke izinto zalomhlaba ezesikhashana. Mfowethu nawe dadewethu, mama nawe baba, usukwenzile konke okuhle nokubi. Wabahlukumeza abantu, wabajabulisa abantu. Bakhala abantu bezwisa uwe ubuhlungu, bathokoza abantu bezwisa uwe injabulo. Kodwa ekugcineni impilo yalomhlaba nenjabulo yayo namanga awo lomhlaba konke okwesikhashana. Ungahambela phezulu waphakamisa amahlombe ugcine la uthanda khona, kodwa ngeke uzulingane nentaba. Ungahambela phezulu unyathele kuzwakale, kodwa ngeke umhlaba uze ubhoboze. Manje lezi zifo lezi ezikubusayo wena ongenzi kahle emhlabeni, ekugcineni zizokusiza ngani? Khona abantu abanakho konke, noma ngithi akade benakho konke, bayabekwa namhlanje njengoba kuwumgqibelo. Abanye sebebekiwe, abanye bayabekwa kusasa. Wena ongenakho kodwa umphefumulo usahlangene nenyama, umbongile yini umdali ngalokho? Imali ayisizi lutho uma ungasavukanga. Wonke umnotho wakho awusizi lutho uma ungabe ungasavukanga. Konke okwasemhlabeni ngelinye ilanga kuzodlula. Lo mhlaba lo ungamanga amnandi, kodwa ukufa kuyiqiniso elibuhlungu. Ingabe wena umephi nenjabulo yesikhashana engamanga akulomhlaba? Ngiyaxwayisa ke mfowethu, ngiyaxwayisa ke dadewethu, lesi ke isexwayiso esiphuma kumdali, ukuthi noma ungazenza zonke, ube nomona, ube nenzondo, ube namagqubu, ube nomhawu, ube nepride, uzazise ubhekela abanye abantu phansi, uyibone wena ungcono kunabanye abantu, kodwa ekugcineni mase ufike lapha ethuneni, awubuzwa ngayo yonke lento ade uyenza la emhlabeni. Imibuzo mithathu: ubani umdali wakho? Bekuyini inkolo yakho? Ubani isithunywa sokugcina umdali asithumela emhlabeni ukuze sizobonisa wena indlela yeqiniso? Nansi nje imibuzo ekulindile ethuneni. Uthanda, ungathandi. Ngakho-ke mfowethu, dadewethu, mama, baba, mkhulu, gogo, malume, malumekazi, ngane yami, lesi nje isexwayiso esiphuma kumdali, ukuthi ungakwenza konke othanda ukukwenza, kodwa ekugcineni wazi ukuthi injabulo yakulo mhlaba impilo yesikhashana. Bheka-ke ukuhamba kwakho, bheka-ke indlela oziphethe ngayo, bheka-ke indlela ophila ngayo emhlabeni nophilisa ngayo abanye abantu. Bheka-ke ukuthi bangaki abantu abakhalayo noma abakhalela iy'hlobo zabo, noma abakhalela abangani babo, noma abakhalela imindeni yabo, noma abakhalela abazali babo, noma abakhalela iy'ngane zabo ngenxa yezenzo zakho.
njengoba ke wena neyakho impilo kuyinjabulo yesikhashana. Uma ngabe le ndiza le ebizwa ngonokufa isifika nakuwe, ingabe wena uyobe uhleli kusiphi isihlalo, ngoba kuno economy la ekuhlala khona noma ubani, bese kuba ke manje no third class, kube no second class, kube no first class, bese kuba no VIP seat. Wena ke leyo ndiza leyo ngoba is confirmed ikulindile noma inini yasuka leyo ndiza leyo, ingabe wena izenzo zakho ozenzile ziyakuqualifyisa yini noma ziyakuphumelelisa yini ukuthi ube nomthwalo omuhle othandekayo obukekayo. Izenzo zakho, ingabe ke i-passport yakho yokuphilisana nabantu kahle, imikhuba yakho emihle iyakuqualifyisa yini ukuthi i-passport yakho ibe nestembu enga-expayanga kodwa kube i-passport e-ready ukuthi ingakungenisa kuleyo ndiza leyo ungene ukhululeke. Ingabe ke indlela wena oziphathe ngayo, uthando obenalo emndenini wakho, emphakathini, ezihlotsheni, kubantu osebenza nabo, kuyakuqualifyisa yini ukuthi unayo yini wena leyo visa leyo ewuthando lwakho ebantwini. Ingabe wena mawusuhambile abantu bowufakaza abathini ngawe uma le ndiza wena ewunokufa isikuthathile, ngoba wonke umuntu yudrikumul maut, wonke umuntu ukufa kuzomthola. Angeke ulwisane nako noma ungathi ulwisana nako kona kuzonqoba, angeke ukubalekele noma ungathi uyakubalekela, angeke kukushiye, ngeke wena ukushiye ukufa. Ukufa kuyohlala kukubambile ngaso sonke isikhathi. Isikhiye-ke mfowethu nawe dadewethu sokuvula amasango ezulu imikhuleko yakho yakahlanu ngelanga. Isikhiye sokuvula amasango ezulu imikhuleko yakho yakahlanu ngelanga. Kodwa-ke istembu sepassport esikuvumelayo ukuthi wena uhlale ku-VIP seat, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, anguphindele. Isikhiye esikuvumelayo ukuthi uhlale ku-VIP seat, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa amilu salihah, nezenzo zakho ezinhle ezithandekayo ezincomekayo, watawasaw bilhaqqi, nokuthi uhlale ubambelele eqinisweni ngaso sonke isikhathi, watawasaw bisabr, ukuthi uma umdali ekuvivinya wena izivivinyo zakhe uzihlangabeza kanjani wena. Ingabe uyazibekezelela na noma ugcina usukhiphe amagama ayisethuko, noma ugcina usuzibuze imibuzo ukuthi kungani kube yimi, ubufuna kube ubani? Nanku nawo umbuzo obheke kuwe wena mawuthi kungani kube umntanami, kungani kube umamami, kungani kube ubabami, kungani kube udadewethu, ubofuna kube umndeni kabani, ngoba kwanabo labo obuza ngabo kubalindile nabo. Okwakho ukuthi wena ujabule ukuthi at least mina lesikweletu lesi sokulahlekelwa ingane yami, sokulahlekelwa umyeni wami, sokulahlekelwa umngami, sokulahlekelwa ugogo wami, umkhulu wami, ubabami, umamami, umngani wami, umuntu engisebenza naye, umuntu engiphila naye emphakathini, sengidlulile mina kuleso sikweletu leso, abanye sisabalindile. Sengathi kumdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.